Hamba kuyana man. Hayi nhlekisa ezwe. Nhlekisa man. Ubalio. Ubalio. Hey. Khulumlo dendala ke manje. Nhlekisa man. Nhlekisa. Nhlekisa. Hayibo. Nhlekisa. Athi nhlekisa wabhema ngiphendula nhlekisa ezwe. Unjani lapha? Unjani lapha? Hayibo. Hayibo. Hayibo ndoda. Anhlekisa amaphe. Washa. Hayibo. Nhlekisa amaphe. Hayibo. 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 Hamba kuyana man. Phusha phela, phusha ngamandla kuyona. Hamba kuyana. Hamba kuyana. Koze kuphela ividi inkinga. Hayi asaba le. Asaba. Asaba.